Sihamba siyaphi la siyakhona. Amusitshele siyaphi ngamgongonyini. Tshelani kagogo benu mdzidzi yakanwakho. Sihamba siyaphi. Kawuqala mkwati uthini na mnagezi amnalutho. Miminyomfu. Ngisebenzisa amagezi yangalene kithi eMozambique. Mara nyo. Singayipima igezi ngala Mozambique. Nizosebenza ngani mafriji yenu izinto zenu muzozenza ngani? Kakuqala itindo tenu ngala taphuma eMozambique. Stovala amagede nathi. Masitoshe lokurlo loya watinwele wamalepi yakungathi makaka yalaba kudobhelela mdasibhila. Mdzidzi yenu. Mqoshe abantu abahambi sibafuni la. Ha ilivele nasala bathi asindzawo. Sihamba saphela siyakhona. Unemaphephe wena yahamba uqoshe abantu une right wena yawusiqoshe abantu uthela abahambi abafuneki la. Unemaphephe wena ngimaphi amaphepha akhona la bakutshela bakunikeze wona uthi lawa yahamba uqoshe abantu. Ngoba kawuqala nawo nemaphepha aqoshe abantu bekumele kunemthingi uqala sive thina uqala ukuthi kunemthingi waqoshe abantu. Musengethi 30 okay ti-30 atingafiki nekufika abantu abangasanga prepare ukuthi bahambe nine miyabajaha miyabaqosha mzobanika imali yakhona yini le 5 million so fudu oliyo uzofudumela mdzidzi yenu uzofudumala ungahamba thini muzosebenza nini ngoba nekusebenza mkhoni lo mkhona lokuhamba mujame lapha amandiyene nesicala ama 1 rand sicala ama 2 rand ngiwo amasebenzela yakhona lawa. Ngifuna usogolisa abantu nje ngoba mukwazi lutho nokuqala ukusebenza ngoba ngala okay uqashwe elikhaya lemuntu usisaleni mfana uyakhala ngala na akhala ngala utamfathi anti buto naka mfanakho hewe buto naka mfanakho utete ngimi ngoba umfana wakhe mara uyamhlula bathi kumele abize mina ukuthi inzomu polisela lo mfana wakhe yena abhiza afebana nendoda yakhe le senyalo umthe hey abahambi kawuqala nokugeza mdzidzi yeni amkhoni kawuqala amkhoni nini Unezinto esingenazo eSouth Africa esizithola kwamanye amazwe. So njengalana nje izolo bekuthiwa xoshwa amakorekwere ayaxoshwa wonke. Bengingabali ukuthi xoshwe linephepha noma elingenalo. And abanye abantu abayi-understand lento ukuthi kuxoshwa amakorekwere anjani. So amanye amazwe manje ahlohla amehla ayabuka ukuthi kusho iSouth Africa ayilifuni iforeign ezweni lalo. Mina into engayisho ngiyawusupporta umbono ukuthi xoshwe amakorekwere kodwa ama-Nigeria abantu abanenkinga namagangile nabakhohlakele. Ama-Nigeria ekufanele ngaba yaxoshwa linephepha noma linalo. Kodwa lawa amanye ama-foreigner lawa ahlala la endaweni zamakhosi imali efanele mhlawumbe bayikhokhe enkantolo bayayikhokha. Yonke into efanele bayenza bazidayisela nje izitolo zabo abaqali umuntu. Kuba khona mhlawumbe lo maphutha nalawo abangakhuzwa kuwona. Kodwa asikwazi ukuvele sithi sixosha lonke into ekuthiwa ikwerekwere. Ezethi izingane eziphesheya zona kwenzeke njani ngazo ngoba ziningi ingane la eSouth Africa ezikwamanye amazwe ezisebenzayo. ISouth Africa ayina crypto, ayi-afford crypto, ayinayo i-crypto iSouth Africa. I-crypto siyithola emazweni angaphandle. Makuthiwa xoshwa lonke into eyiforeigner kusho ukuthi kahle into eyi-crypto kuthina iyaphela. Makuthiwa kuxoshwa amakorekore kusho ukuthi ama-ARVs lawa athathwe e-America azophela. Even i-chicken le ethathwa e-America izophela, o-oil abathathwa emazweni angaphandle kuzophela konke. Even ama-World Cup, ama-tournament konke kuzophela. Ingakho bengithi lento yokuxoshwa amakorekore awaxoshwa kodwa awaxoshwa ngendlela yokuthi kushiwo ukuthi uma ungenaphepha goduka uyolungisa amaphepha ubuye solungisa amaphepha.
Uma kuwukuthi owaseNigeria ke nje hamba ke nje asikhuluma indaba yakho. Asikhulumi ke nje indaba yakho ke nje. MoyiNigeria nje hamba ngoba amaNigeria iwona eza nama-drugs la. Iwona wenza i-human trafficking. Iwona dayisisa amantombazane ngemzimba. Iwona bulala amantombazane awagxisha idakamizwa wahambise elinye lize lidlale ngentombazane lithi liyayithanda lingathi liyayishada likanti lifuna ukuthi fike libulale ngale bese ligxisha ama-drugs ibuyiswe nawo izizwe le-South Africa. AmaNigeria wahambe nami lo mbono ukuthi amakorekore awahanjiswe ngisho njalo nami ngithi awahambe kodwa ngithi lawa amanye amazwe awayekwa kuhamba iNigeria ngoba iyona iNigeria enenkinga. Manje nina nenziwa yini ukusaba amaNigeria ngoba naka amaNigeria lapha ko-point ahleli sekuyiseNigeria nje point la sekuyiseNigeria lapha yana amakorekore wodwa eGoli nje idolobha lonke iseNigeria. Yini nisaba amaNigeria nizoqinela namakorekore le emakhaya lawa angahluphi? Niwasabani amaNigeria nisaba amaNigeria nizoqinela lamakorekore ezitolo angenzi lutho azodelayo nje asidayisele ngoba ngisho angazishiya lezi zitolo zizonihlula futhi nabantu abamnyama ngoba thina simonazelana sisodwa sisupportani. Musani ukuthi mengiphosta ivideo la niphendlezele mina ngithi amakorekore wahambe kodwa amaNigeria wahambe. Lawa amanye awalungisa amaphepha wahamba ayolungisa amaphepha abuye ahlale kube isekhaya aphile nawo njengoba nathi esama South Africans kukhona la izingane zesezihlala khona. Kunamazwe la khona abantu base South Africa futhi abayinqwaba. Uthi omunye ukhulumela angikhulumela amakorekore mina ukuthi awangahambi ngikhulumela ukuthi akuhambe lawa agangile lawe niwasabayo ke niyawasaba na ipoint igcwele kumanje koHillbrow ugcwele eGoli kugcwele kudayiswa ngemzimba kwenziwa yonke inonsense kudliwa ama-drugs niyawasaba lawo niqinela lawe niwabonayo ukuthi akhathele lawa amaNigeria niyawasaba lawe kuyiwona ke ayinkinga ke. Angikhulumela amakorekore mina ngicela ngizwe kahle musani nje ukungiphendezela inkulumo. Angikhulumela amakorekore ukuthi awangahambi ngisho kula ukuthi mina amaNigeria kufanele ahambe and lawa amanye amazwe shem amanye axakekile ngempela azele South Africa ngoba ezophanda. Niyayibona leyo nto khona bathi hayi sanibonani South Africans. Ngithi angene la kukhona into okufanele sibele kusiyigcizelela cishe wonke umuntu okhona la eSouth Africa kuyadinga ukuthi ayikhulume le ngoba ukungayikhulumi kubuka kunobungozi obukhulu empilweni yethu. Njengoba sisemkhankasweni wokuthi vele abantu abavela kwamanye amazwe kufuna babuyele emazwe abo ukuze siqale uku-engage nohulumeni sithole impendulo kulezi zinto okuyizona esingenelisekile ngazo futhi nezisicasulayo. Manje ke indaba nansi ke laba bantu bayahamba bona futhi bazohamba noma bekhona bazozama ukufuna ukwenza ubutsotsi bokuthi basale ngoba bethi bangoclever kodwa ekugcineni uma bela ngokwemthetho bayogcina behambile. Kwesinye isikhathi kuyokwenzeka ke into esingathandi yenzeke mhlawumbe begcine sebehamba ngendlela engafanele. Bekungafanele ke kube kwenzeke kanjalo kodwa bazokwenza. Ngiyazi njengoba ngikhuluma abanye bayangizwa ngoba bakhona isiZulu bakhona abasazi isiZulu. Kodwa indaba yami ke ila kulabantu zwaphandle njengoba behamba nje kunalabo abawu3 abayingozi obawu4 bayingozi kakhulu ke bona. Pakistanians, Somalians, Ethiopians, Nigerians. Le 4 lena ukube bekunokwenzeka bekufuneka ngabe kwamanje bayakhishwa la ezweni bahambe la eSouth Africa nje sikhohlwe yibo bangabuyi nje sivele nje bona sibatshene ukuthi bangabuyi noma ngabafuna ukubuya bangabuyi la kubuye kuphela umuntu oze ngeskill esithile kuphela ngoba nokuzofunda kwabo la vele kunobutsotsi phakathi
kodwa ke nansi into engifuna ukuyisho. Laba bantu njengoba ngibabala ibona abantu abanamabhizinisi la eSouth Africa angekho futhi emthethweni. Ibona abantu abanamabhizinisi okungamabhizinisi uma ukubuka emini, kodwa ebusuku kudayiswa ama-drugs. Futhi uma ngesiwona ama-drugs, i-prostitution, i-human trafficking. So laba bantu ke into abayenzayo njengamanje, njengoba benezitolo la ke sibuye sithenge khona ukudla thina. Njengamanje sekuphumile njengoba nibabona behambe kunezimoto ehambe inikeza izingane, ingaba amasweet, ingaba amakhekhe, ingaba ngama-chips, ngama yini. Lena akuyona into yokudlala, akungalibala ukubatshazwa, kodwa akuhlatshwe umkhosi, uhlatshwe ulawulwe. Akungabikho umuntu osathenge izitolo zalaba bantu, ngoba bathathe isinqumo sokuthi bazohamba kodwa bazoshiya bebabulela abantu abaningi, futhi abanye bayofa sebehambile. Ngakho ke njengamanje kufanele noma ngabe kuthiwa kubuhlungu noma kunjani, uma kunesitolo salabantu okuthiwa ama-Pakistan abasetshenzelwa ngama-Somali isikhathi esiningi nama-Ethiopians, akungathengwa khona ngoba izimpahla nje abayikhiqizayo nabayithumela kulama-spaza shop abo zimpahla ezifakwe ubuthi ukuthi abazoyithenga uma bezozidla bazofa. Lena engishoyo into ekhona, you can check all over, into ekhona leyo. South Africans sizophela ke masoqhubeka sithenge izitolo zalabantu. Yingakho le program njoba ngangishilo nakuqala ukuthi le program yamaspaza shop ngoba ikhona la eSouth Africa iyasebenza. Isebenza exactly njengayo le yama-Pakistan. Ayifakwe manje, bekungafanele yona ilinde kakhulu. Bekufanele uma kuphuma iPakistan noma kuphuma iSomalia kungene umuntu wala. Uhlelo selukhona in place, ngoba ingozi manje ukuthi uma bengekho abantu abathi take over lezi zitolo, lama-Pakistan azoqhubeka. Angitaqhubeka umhla ka-30 nje uyawubona usekude kangakanani. Kuyothi kufika lo mhla ka-30 kuzobe kunabantu abaningi abazobefile ey'ndaweni ezahlukene. Lento akufanele kube ukuthi siyesabisana, kodwa it's really bayayikhulumela bona ukuthi vele bazohamba lapha bewenzile umonakalo through ama-spaza shops abo. So ke bafowethu, nangaphezulu kokudla into eqhamuka kulaba bantu, labantu nje abahamba emasaluni lana agcwele lapha emadolobheni, masaluna ama-Nigerians kula madolobha amakhulu, niphasope ningathi niyalaphana nisale nizimpandla bantu besifazane. Usale usuyingengelezi nje usudlulwa ngisho nawo declare. So kungasekho nix ekhanda selifana nalele lami. Kodwa manje uthola ukuthi nesikhumba sakho sizobe sonakele ngaphezulu kokuhamba kweinwele kuyobe konakela isikhumba. Ngakho ke kugadeni lokho. Kwesinye isikhathi banganifaka umsangano othile, nivele kuthiwe seniyahlanya. Uhlanyiswa ukuthi bazofaka imithi la, bazofaka umuthi wokuthi ma bekufaka le mithi abayifaka la ekhanda, noma bekufaka lama weave wathanda kangaka. Angazi ngabe niyithandani lento. Bayifaka umuthi uthi uyayifaka uvele ungene ukuhlanya. Okanye vele kubolise ilokhuzana ekhanda ulimala ubuchopho uvele ufe. Yekani ukuyongena izitolo zalaba bantu manje. Kuyingozi kukufa. Lo 30 nje for lezi laba nje abawu4, Nigerians, Somalians, Ethiopians, Pakistanians, bona u30 June awusabafanele. Labo kufanele ngabayakhishwa, bakhishwe nje nange nje physical, bakhishwe impela. Baqukulwe mabequkulwa, baphushwa mabephushwa. Ukuthi ngeke sikwazi ukwenza ngoba asikho endaweni eyodwa sonke. Bekufanele nje sikwenze lokho. Sambe nje siyo report emaphoyiseni, sireporte noma kuphi kuleyo mnyango ethi ephathelene nabo.
sifike sibatshene sibanikeze evidence bonke kulezi ndawo la sekubonakele khona kwenzeka lokho nalabo ababazwile ngoba khona ababezwa bekhuluma bayilethe leyo evidence bese kuphunywa bayoxoshwa bahambe nje bangabe sabakhona lokho ke kungenzeka uma iprovince neprovince ingathatha isinqumo sokuthi yona manje labantu engibabalayo bawu4 iyabakhipha nje total iprovince neprovince kungenzeka kodwa uma kuzolindwa ukuthi akube imarch and march ezobe lokhu ihamba around imarch and march into eseconcern ngayo ukuthi yenze kubonakale kuzwakale ukuthi eSouth Africa sithi enough is enough ngabantu abaqhamuka kwamanye amazwe kodwa le program le yokukhipha labantu ngoba sebeyingozi beyukufa empilweni akuyona emarch and march empeleni ngeyabantu laba abasebenzisa lezi idolo zabo basho bona bethi njengamanje asanifuni la kuthathwe impahla zonke ikhona kuleso sitolo ezishayo zishiswe ezicekeleka phansi zicekeleke phansi kungabikho umuntu ozosebenzisa ngoba njengamanje njengoba ngisho nje isitoko njengamanje abasikhiqizayo isitoko esinobuthi ngikhuluma ngento mina esikhona all over hayi ukuthi ngisho into ngoba nakho ngikhandi akuyona icontent lengiyenzayo ngikhuluma into ekhona kunomlayezo nje impela oseculator ukuthi no njengamanje isinqumo sebesithathile bayahamba yes kodwa bazoshiya emva kwabo kulala uyaca ngokudla bakudayisayo nangazo zonke ezinye izinto abayisebenza abayikhiqiza abayidayisele thina ngakho ke please asingasebenzisi inhliziyo asebenzise ingqondo asenze okufanele uma kungukuthi ngeke sakhona ukubakhipha manje kuze kushaya umhla ka30 yonke into ekuthiwa isitolo esiphethwe yibo abakhishwe ukuthi bazohlala phi abakhishwe bese isitolo leso please kwenziwe sure ukuthi siya operate siyaqhubeka kodwa kugadwe ngoba bomntshontsho umuntu ozohlala khona mayizohlala yedwa kugadwe ukuthi akukho